sizobuqeda ubugebengu uma sesiphethe izwe lethu. Kungakabi nabantu bokufika la babungekho ubugebengu kulamazwe ethu. Babungekho nobuncane. Akekho umuntu owayintshontsha into yomunye umuntu. Ayikho. Ngoba sasingenabo ubugebengu. Sasinobuntu esabunikezwa umveli nqangi. Ngokusithanda ngoba uyalithanda leli zwe lase-Afrika. Okuningi sizokwesokuqeda. Soqeda into eyiningi bakwethu. Ngoba kubhlungu ukubona isizwe sakithi kuyisona kuphela esihlekwayo, esihluphekayo, esihlala emkhukhwini. Noma ngabe uye edolobheni kunendawo kuthiwa isithi ngala kube nendawo kuthiwa yini lengeniye konje. Yini? I-township. Yini thina sihlala kwi-township? I-township njalo nje awuyiboni kahle. Kulapho khona izindlu ezincanyana abantu abakhe ngamaplangwe. La kuthiwa kusesithi ifiki zala zihlale akucishi ngisho ugesi. Umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe. Angishi nawubona manje awukabi nayo lento okuthiwa i-National Executive Committee. Angazi nokuthi kusho ukuthini. Senze ngamabomu. Sifuna ukuthi abaholi bomkhonto wesizwe abazoba sesigungwini. Abazoba sesigungwini. Umuntu ozofuna ukukhethwa ukuthi abe kwi-National Executive Committee angakalokothe athi ufuna ukuba uminister. Kufuneke kuhlukane uma uhola iqembu. Hola iqembu usubona ukuthi laba esibathumile kuhulumeni ukuthi basebenzele isizwe bakwenza kahle yini lokho na. Amalungu akhethelwe ukuba abe home minister. Siyezwana? Kufanele ukuthi angafuni ukuthi nami ngifuna ukuthi ngibe u-National Executive Committee member. Ngeke. So ihlukanisa lezo zinto zombili ukuze laba abaphethe ama-policies eqembu bagadela ukuthi bangabizi igebengu bantshontsha imali. Sikule nkinga nje indaba yalokho ukuthi sihlanganisa imember ye-National Executive Committee ibe uminister, ibe iparliament, ibe konke. Uzozilusa kanjani umuntu? Uzozilusa kanjani? Laba ke abaphethe iparty okanye iqembu leli. Umkhonto wesizwe uzokwakha amabhizinisi, ungathathi imali yabantu. Uzokwakha amabhizinisi akhiqiza imali yokuholela izisebenzi zabeyiphethe i-National Executive Committee. Ukuze kungabi khona ubugebengu. Kuhlukane. No minister akuze uthathwa nje umuntu esingamazi. Nomuntu ongazi ukuthi uzokwenzani lapha ya. Ukuthi udaba lwamakhosi alixoxwa ukuthi bangabanikazi bezwe bebe bekhona. Kuthiwe kuyona into ephathizwe kuphela uhulumeni. Uhulumeni emazweni anamakhosi kwamanye amazwe bayizisebenzi zamakhosi. Amshone ke nizwe kuthiwa kunenkosi esanda ukhothama eumama yaseNgilandi. Sekuphethe undodana wayo manje. Izwe laseNgilandi liphethwe inkosi. Akekho umuntu okuthiwa upresident eNgilandi. Kukhona uprime minister obambele
osebenza ngaphansi kwenkosi. Yini awethu amakhosi kungenzeki lokho? Kuyiya ngabanikazi bawo, kuyibona abalwela izwe, kuyibona abavikela izwe ngenkathi lithathu. ISouth Africa kuyoba ikakhululekile lingakabuyeli emasisweni. Isizathu ke sibangela ukuthi sithi asibaphuca abafowethu ukuphathizwa ngoba liyabehlula. Eqinisweni basibonisa izinto ezingamahloni esingafuni ukukhuluma ngazo namhlanje. Sithe asisukume endlemnyama ngoba abaqindezeli bafunda isu elihle lokusihlukanisa, lokusixabanisa ngayo yonke indlela, ukuthi asingabambelelike kulokho, asihlanganeni endlemnyama, sisebenzisa into ethe balulekile, ivoti lethu, sihlanganise, sihlanganisela isizwe sethu ukuthi sibuyele ezandleni zethu. Ilokho esikhuluma ngakho. Ngoba ke lenhlangano eyakhiwa amakhosi isiqhwagwe abanye abantu bayenze yabo, asebedelela wonke umuntu nje, abenza imithetho eminingi ephambene nesimo semthetho yethu thina abantu base-Afrika. Kufanele basiyithathele ngezandla manje, siphathele izwe lethu ngemthetho yethu. Ingakho ke sithe kulolu khetho esiya kulona ngeke lusadlula singasilaphanga lesilonda esibuhlungu kuthina. Uyabona nje zona, ngesikhathi kusaliwa abantwana babeyifaka amathayi, ubuhlungu benhliziyo bethi yibo labasivimbayo. Asizukwenze njalo ke manje, so sebenzisa ivoti lethu. Uma umnyama ungavotanga nabamnyama uyofunga kulanga, okuthatha abadala bakuhambise bakushonisele shendampa. Asidlali kule game. Ukuba kuya ngami bengiyothi wonke umuntu omnyama kadlulela sibone ukuthi ufaka phi. Iyeke lento emfihlo, fihlelani uma ngivotela umuntu into engiyithandayo, kodwa ke umthetho wabo usasho njalo. Uyabona mase sishintsha ngisho umthetho okuvota, kuyomiwa la obala umuntu avote simbone uvota la, uvote la, ufihlani. Yini beyimfihlo? Bayenza imfihlo njengoba bafuna ukusirobha. Ungaboni bashintsha izinto bathi no, uzodlula la, udlula lapha abuka ukuthi okay uvotela ubani, fine, ingena kuleli bhokisi. Akusafuni ukubuya lokwendawo, athathwe njalo amabhokisi ayobalwa kude le, ngoba zonke izinto emhlabeni ziyenziwa, kodwa le yokuvota akuyona imfihlo umhlolo. Ngoba sisuka emaqembini nje, yini ungavoti kwazi ukuleli qembu livota la, kusasa uzothatha ubhasikiti la sivote khona. Ubugebengu bayakhwabanisa. Sawushintsha nalo mthetho ngoba thina singabantu aba-honest, sifuna iqiniso nje. Ngesabani ukuvotela usibanibani weqembu elithile ngoba ngivotela yena vele, ngifihlelani? Ngifihlelani ubugebengu? Hey, sizoyishintsha le mthetho. Bayoze bajwayele ukuthi iqiniso asilibone nje, lihamba lithe umsilo ungashonile phansi uphakeme uthe ubona kahle ukuthi kwenzekani la. Makuphuma ubulongo kuphuma ubulongo.